Ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu owasifelayo egameni lika Jesu. Prophet ukunene ebandleni le Mount of Olivet International egameni lika Jesu. I want to share this word with you in the book of in the book of Philippians chapter number 1 verse number 21. La lithi khona izwi lenkosi, for to me living means living for Christ and dying is gaining. Ukuphila kuyinzuzo. Now la sithola khona uPaul uma ekhuluma lamagama, it seems like uPaul ubheke impilo before ukufa, wabheka impilo after ukufa. Wathi mayibona wabona umehluko wokuthi umuntu efa engenayo uKristu nomuntu ofayo enoKristu. But makabheka after ukufa wabheka the benefit walezinto ezimbili, ukuthi umuntu ofe engena Kristu kuba nento kuba nokukhala after ukufa, but umuntu ofe enoKristu kuba nenjabulo okuba nokuthokoza after ukufa. Now uma ubheka lezi zinto zombili uyaziqhathanisa, uyabona ukuthi now in fact life without Christ, it is nothing. There is no benefit uma ungena Kristu, akuna nzuzo uma ungena Kristu, meaning mangabe unoKristu abese athi uma ngabe unoKristu ukufa kuyinzuzo. Ukufa kuyinzuzo and ukuphila ukuba noKristu, meaning uma ngiphila ngisuke ngiphilela uKristu, but uma ngifa kusuke kuyinzuzo. Now last funda khona simthola ke ukhuluma lamagama lawa, it seems like ubheke impilo kaKristu engakabethelwa, wabheka impilo kaKristu after ithuna, wathola ukuthi everything ingoKristu, yonke into ingaye, unguye onginguye, yonke into imingaye, ayikho enye into ngaphandle kukaKristu. Now wasesekabona ukuthi uma ngabe ngingenayo uKristu empilweni yami, okusho ukuthi ayikho into engizuzile. Uma ngabe uKristu ngingamamukelanga, ayikho into engibenefitile, but ngibenefita ngoba nginoKristu. Ngibenefita kanjani uma nginoKristu? Ingoba impilo ngokwayo inguKristu. Kanjani sithola kanjani leyo? Simthola uJesu ezobethelwa. Now uJesu ezobethelwa, lithi iBhayibheli wathi masekafile kwazamazama umhlaba, kwaqhekeka amatshe, kwavuka abafileyo baphila. Simbona masekavuka sekaphila, abese sekathi mina ngiyisinkwa sokuphila, odla mina uyakuba nokuphila okungona phakade. Meaning if ungenayo uKristu, if uKristu engekho kuwe, there is no benefit. Awuna benefit lutho, awuna nzuzo, ngoba uma ufa uKristu engekho kuwe awuzuzanga lutho. But now uma ufa unoKristu, uma ufa uminaye ahlezi kuwe, then you are benefiting to that, you are benefiting to life, ngoba there is life with Christ. Kunempilo ekuKristu, kunempilo ekuye uKristu. Hallelujah. Now ingakho simthola ke uKristu Jesu athi mina I am the way, I am the truth and I am the life, meaning there is nothing engenzeka empilweni yomuntu without yena. Simthola kahle kumpostoli Paul uma asathi akuseseyimo ophilayo, sekuphila yena, because uunderstandile ukuthi owazile ukuthi now impilo ngaphandle kukaKristu akusiyona impilo. Okusho ukuthi if there has to be life, if ever kunempilo, that means it's Christ. Now umuntu ofuna impilo makafuna uKristu, umuntu ofuna ukuphila makafuna uKristu, ngoba yena ngokwakhe ungukuphila. Mawunaye unempilo, mawuminaye uphelele. Ingakho athi mina I am the truth, I am the way. Indlela inguKristu, impilo inguKristu, ukukhanya kunguKristu, yena yedwa uyindlela. Manje wonke umuntu ofuna ukuphila makafuna uKristu, wonke umuntu ofuna impilo makafune yena, ngoba without him there is death. Ngaphandle kwakhe akunampilo. Sesicheke in the book of Genesis, ithi iBhayibheli uJesu uNkulunkulu udala umuntu. Uma kamdala umuntu, ithi iBhayibheli wabumba
ngomhlabathi, wambumba ngomhlabathi waba ngumzimba ofileyo olele phansi. Now lithi iBhayibheli wasumphefumulela ngomoya wokuphila. Now lithi iBhayibheli wamphefumulela ngomoya wokuphila, wasiyavuka umuntu waba ngokuphila. Okusho ukuthi lento yekade lele phansi, lomhlabathi olele phansi wawungeke ufanishine kungekho ukuphila. Now kuvela kuphi? Simthola iBhayibheli lithi waphefumulela ukuphila kulodaka okulenhlabathi yaphakama yaba ngumuntu. Siyayibona yenza izinto ifunctiona because kunokuphila okungaphakathi. What makes a person aphile, it's the life enguKristu Jesu. Meaning without Christ, without uJesu, there is no life. Bazalwane, sidinga kuba naye ukuthi size sibe nokuphila. Sidinga ukuthi sibe naye ukuthi impilo zethu zikube yimpilo eziqhiqhimayo. So ngaphandle kwakhe akekho omunye, ngaphandle kwakhe akekho omunye uNkulunkulu. Sizwa izwi leNkosi lithi ubusisiwe othemba lakhe lingekho kumuntu but likuKristu. Meaning othemba uKristu. Why kumele sithembe uKristu? Ingoba impilo zethu zisimame kuye, ingoba impilo zethu zixhumaneke naye. Ingakho Paul athi impilo zethu zifihliwe kuye, mhlaye nebonakala nazo zobonakaliswa ngokuba zihlanganiswe zikuye impilo zethu. Meaning there is no life ngaphandle kwakho. Sidinga ukuba naye ukuze sibe nokuphila, sidinga ukuba kuye ukuze sibe nakho ukuphila. Now the definition of life is Christ. I-definition yokuphila nguKristu. Now uma sesibona ukufa as impilo, sibona uKristu. Uma sifuna ukuphila sifa enyameni, sife ekubeni yithi, bese kuphila uKristu ngaphakathi kithi ongumoya ozophila ngaphakathi kithi. There is no life ngaphandle kukaKristu. Now uma ngabe umuntu efuna impilo makafuna uKristu, makabheke uKristu lapho khona, then impilo uzobe siyayithola. Mawufunda iBhayibheli uIsaiah athi izanini nonke nina eningizwayo nina nifuna ukulunga nilandele ukulunga. Abese athi lapho naqezulwa kulelo dola naqezulwa kulo, okusho ukuthi thina asisibona bezwe sisuka kuye uKristu. Thina singaba kaKristu, sidinga uKristu. Uma sifuna ukulunga sidinga uKristu. Impilo zethu zinguye, impilo zethu zikuye, sidinga ukuba naye ukuze siphile. That is why athi yena uyisinkwa sokuphila. Uma ngabe eyisinkwa sokuphila sidinga ukudla yena. Simudla kanjani? Sidla izwi lakhe ngoba izwi lakhe linguye. uJohane athi kuqaleni ulizwi wayekhona, ulizwi wayenguNkulunkulu, ulizwi wayekuNkulunkulu. Ingakho masiphila ngezwi siphila ngaye. Sidla isinkwa esiyizwi lakhe, sidla yena. Uma sizwe siphila ngezwi lakhe ngoba uthi yena uyisinkwa sokuphila, uyizwi yena. Now okusho ukuthi ayikho impilo mawufuna a definition of life ufuna uKristu. Mawufuna ukwazi about Christ, check life yakho, then uzombona uNkulunkulu ukuthi wena usukaphi uyaphi. La undlule khona uzobona ukuthi bona uNkulunkulu, because impilo inguKristu. Ukuphila kwethu kunguye uKristu, ngaphandle kwakhe akukho ukuphila. Sidinga ukuthi sibe naye engukuphila, sidinga ukuthi sidle yena engukuphila ngokuba yena ungukuphila. Bazalwane, naye advice yami ukuthi masimfune uKristu. Ithi iBhayibheli mfune nesatholakala nibe naye. Masimfune kuKristu siphile ngaye ngokuba uyimpilo yethu, ngokuba yena uyaphila, ngokuba yena uphila kithi. Masiphile nathi ngoba yena uyaphila, siphile ngaye abe yisinkwa sokuphila kithi. Impilo inguKristu, ayikho enye impilo ngaphandle kukaKristu. Akukho kunye ukuphila ongakuthola ngaphandle kukaKristu. Yena yedwa ungukuphila. Mawufuna ukuphila kwekuqhime yeba noKristu. Nangu uKristu etholakala mahala, uyatholakala. Mfuneni usayesatholakala. uNkulunkulu anibusise. uNkulunkulu abe nani njalo, ahlale nani uNkulunkulu anenzele umusa kukho konke. May God bless you.